udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyamdumisa uNkulunkulu kakhulu, siyambonga ukuthi sibe khona phakathi kwenu. Siyambonga kakhulu. Mfundisi uMaseko nobaba baningi abantu. Kusefana ngiqale ngifuna indawo ngaphandle mawuthi ngimemile ngivakala. Ngimemile ivakala. Zimba. Ayisho ukuthi yafuneka ke indawo. Nibe ngiqalelela nje ilungiso ngoba phela akufanele abantu baze bahlale phandle. Ngicabanga ukuthi abaphandle ke manje ama-asha kanti nawo-ke ngikholwa ukuthi ngoba yezwa ayalizwa izwi lapha khona. Siyambonga-ke uNkulunkulu kakhulu. Sifike kahle la ekhaya. Safika sisemkhosini. Safika kahle sisemkhosini. Omunye umfundisi wakhala inkonzo kuye iqondana nomkhosi. Ekhaliso ukuthi manje uzokwenza njani ngoba yena ufuna ukuphela. Kanti inkinga isekuthenini isono sangena ngokudla emhlabeni. Yikho ukuthi sifike kahle lotho ngathi ngoba ukudla sikhahlekile kulapha kude. Sibonge kakhulu sedlulisile umama ukubonga umsebenzi wenziwa ku Sunday School. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Zingathi zingaqhubeka ke ingane, sibonge nekhwaya esiculile. Yeyithanda. Ngithula kahle. uNkulunkulu aniqiniseka nikhulise nikade nje ukuthi ngaso sonke isikhathi nicula ngokungcwele. Abantu babangcwele mabemile phambili. Ngoba uma umuntu engekho ngcwele ulimaza lona ikhwaya leli elimile. Number 2, bese kushayeka ibranch. Mayisishayile ibranch sikushayeka ibandla. So into kufuneka sigade kakhulu leyo ukuthi asiculelwa abantu abangekho ngcwele. Ngeshwa ke asikwazi ukubona inhliziyo yomuntu. Okungukuthi umuntu akaze ahlulele yena. Ngoba mayingazehluleli yena kuyinkinga. Ananiya noSafira bahluleka ukuzehlulela. Bafike baqamba amanga phambi kaMpostoli uPetro. Iholo lalokho kwaba ukufa. Ngakho ke sihloniphe kakhulu le ndawo. Kufana nokuthi simelwe umuntu ongavumile izono, amele abantu abavuma izono abashumayeze. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo. So ke sonke umgomo esune kuNkulunkulu ebandleni ukuthi singabantu abahlambulukayo. Angikwazi ukumela abantu abahlambulukile ngingahlambulukile mina. Sikadeke lonto. Angikwazi ukuculela abantu abahlambulukile ngingahlambulukile mina. Bengidlula ke nje ke ukuncoma. Kodwa ukuncoma kwami kufanele kube nesiyalo ukuthi asibe ngcwele phambi kaNkulunkulu. Ngoba likhe elinye ivangeli engiliphethe nengiyolishumayela elobungcwele. Mase ngiqala sengishumayela elinye anongitshela mangingasezwa anoshiya nje nehambe niwe emabandleni akhuluma ngobungcwele. Sezwana kodwa. Akukho okunye ufuna sikushumayela uLeviticus ngithi 11:44 uthi uNkulunkulu ibangcwele ngoba mina Jehova ngingcwele. Akukho okunye sokuye sikhulume. Bayaphuma ekhaya lezwi bakhishwa into eyodwa ungabi ngcwele. Bakhishwa into eyodwa izwi liyabahlaba umhlaba kubona usemnandi. Angidluleke siye ezwini lenkosi. Niyezwa kodwa enkonzweni kaJulayi. Niyezwa. Anivumi nonke ukuthi khona abangezi. Ngeke ngisho lutho ke makukhona abangezi. Sengiyakhumbula. Bengithe ngikhumbuze njalo lo muntu lo. Okufanele akhulekele inkonzo ingakaqali. Sengiyazikhumbulele. Ukhona kodwa noma akekho. Uyazazi engithe kufanele ngimkhulekele inkonzo ingakaqali. Ukhona kodwa.
indaba ungangikhumbuzi was fanele ungikhumbuze ngithe ngifuna ukukhunjuzwa. uJesu wami njalo uyaphila ayikulungile kasidlule lapho sizwa izwini lenkosi ukuze ngibone ukuthi bakhona abantu abakwazi ukubamba imfihlakalo. Hayi angathi abazobamba imfihlakalo, ake siyeke lapho. Uphathi bani lo esongena kuona, sikhuluma ngabangcwele abayokwahlulela izwe. Uphathi bani lo? Oh, part 4 ayike. Yabonga ufuna ukubona niyalandela yini. Manje sengicisheka ngibuza ukuthi sizokhuluma ngani. Cha, kufanele nginibuze lokho. Ngitshela sizokhuluma ngani, kodwa uphathi bani lo sizokhuluma ngayo. Khona abanye abangazi nje. Ngiyathandaza uNkulunkulu akangiphi izipho amaBhayibheli nje amaningi la ngihamba khona ngibuza ukuthi uphathi bani lo ophendulile athola iBhayibheli, ophendulile kangaphenduli njengani endleleni namemeza, aphakamisa isandla ukuze athole iBhayibheli la. Sibonke siyalandela, siyafunda. Khona bebengazi khona abangazi, angifuni ukubabuza oze bangathembeki. Uma bengasathembeki bese kubanjani sebenze isono uNkulunkulu. Ngizobuza ukuthi abaphamisi angisho udaba kwena. Ngizothi abaphakamisa izandla abe bengazi bese thula kanti ubengazi usewonile. Asidlule angithi manje sonomthetho. Bangcono ngayikhuluma into ezofaka abantu enkingeni. Sovula abaseKorinte bokuqala ningibekezelele bazalwane. Apha manje amakhona singivulele siyabona. Nikhuleke manhlezi phansi, uNkulunkulu angipha amandla ngiphethwe umkhuhlane. Ngezwe ke manje ukuthi hayi akuzi kahle. Ngiphethwe umkhuhlane bazalwane. Umngani wami lo engihamba naye umbambile 3 days noma 4 days angazi. Thema ebangcono impela izolo belwa bezakini manje kanti bengisajabula ukuthi ugula yedwa. Ngiyawuzwa impela nje manje yabona nje isikhancane isikhathi engisasimile angisekho right, kodwa ke ngiyamthemba uNkulunkulu izoqhubeka inkonzo iphele. BaseKorinte bokuqala chapter 6 sofunda amavesi amabili uverse 2 kuya kuverse 3. Ngiyacela ukuguqa ke ngikhuleke. Baba, egameni lomfowethu uJesu singena enkonzweni yakho manje, ngiyacela ukhulume ngezwi lakho. Nabo abantwana bakho Nkosi abezile kumuntu beze kuwe ngqo, nami ngifisa ukuhlala ngilalele, khuluma ngomoya wakho ingcwele. Usisizeke Nkosi sikwenze sesikuzwile noma sizokuzwa ngokushilo. Wathi ngeke usahlulele kuJohn 12:48. Wathi izwi olukhulume kithi lona lizosahlulela. Ngiyakhuleka egameni lomfowethu uJesu kuba lenzeke izwi lakho. Silenze ukuze sifane nendoda yakhe indla edwaleni, indoda okuthiwa ihlakaniphile, okwafika imvula nezikhukhula kodwa indla iwanga, ngoba yakhe wedwaleni linguJesu. Sisizeke Nkosi, sibeke isekelo sibekiwe esinguwe, sekukuthina ukuthi sakha ngani. Siyabonga sikunikeza udumo uJesu Kristu inkosi. Amen. Sitheke abaseKorinte bokuqala chapter 6 uverse 2 noverse 3. Ngixolele mangilongibheke emuva ngibheka ukuthi ngisaqondile yini. Mama Maseko bengitshela ubaba la ukuthi mhlambe ngokuzayo kufuna sithole noma ikhethini. Ngenza iphutha mawakhiwa la safaka la mawini. Icamera ayithathi kahle ya backfire kube nodonga la oshumayela azoma kulona. So noma abasivali yonke into masivale nje la phela wanathi phakathi nendawo. So ke ngimodongeni ke izama ukuthi isithombe sibe ngconywana. Usho ukuthi ningangeni endleleni enkulu ikhethe indlela la phela nikiye kokude.
Kufundeka kanje ke uverse 2. Anazi yini ukuthi abangcwele bayokwahlulela izwe na? Kepha uma izwe lahlulelwa yinina anifanele ukunquma ngamacala amancane na? Anazi yini ukuthi siyokwahlulela izingelosi na? Kakhulu ke okwalokhu kuphila. Inkosi mayibusise ukufundwa kwezwi layo sokugcina khona lapho. Njengoba sikupart 4 ke mhlambe yangcono ngime kanje ngimisa ukuze ngigcine ngimile kwaphelela. Upart 1, 2 no 3 kunalombuzo engihlala ngokubuza engiqala ngawo ukuthi kuyokwenzeka nini ukuthi abangcwele bahlulele izwe nezingelosi na? Kuyokwenzeka nini? Ngicabanga ukuthi ke lezi inkonzo ziyophela lapho uphenduleka lo mbuzo ukuthi kuyokwenzeka nini. Esikujabulelayo ke kakhulu ukuthi inkosi yethu uJesu Kristu ayikho into ayifihlile, zonke izinto uzambulile ukuze sikwazi ukuzizwa siziqonde ngendlela efanele. Kulama phatha adlulile upart 2 no 3 siphinde sabuka ukuthi umoya ongcwele ungamandla kaNkulunkulu. Lawa amandla asiwanikwa ngokulingana, amandla ngumoya ongcwele. Mhlawumbe abanye bebengazi umoya ongcwele uNkulunkulu mayisinika akasinika umoya ongcwele olinganayo kithina sonke. Izwi lele lisho lokho ngoba ngiyazi sengikhuluma into ethanda ukujula. Abantu abebengayazi nabazolalela ku-YouTube kuthiwe nangoke usekhuluma ivangeli lakhe. Akhona ama-intercessors la ekhaya. Haya wakhulekeke ngeenhliziyo avale lo muntu oqhumisa isithwebo. Amvale nje ayeke adlule ahambe iqhubeke ngishumayela. uJohn chapter 3 verse 34 ngokuba lowo uNkulunkulu amthumileyo ukhuluma amazwi kaNkulunkulu, amazwi kaJesu lawo. Ngokuba kanika umoya ngokulinganisela. uNkulunkulu akasiniki umoya ngokulinganisela. Ngithatha lapho ke leyo nto ukuthi umoya ongcwele okuwena awulingani nalo oseduze nawe ngoba uNkulunkulu akasiniki ngokulinganisela. Okunye futhi angasiniki kulinganiselwe umusa. Nomusa esiuphiweyo uya ngesilinganiso sesipho uNkulunkulu akakunikeze sona. Mofunda base Efes 4 verse 7 uthi kepha ilona loyo kithina uphiwe umusa ngokwesilinganiso sesipho sikaKristu. So izipho esizinikeziwe izona ezidetermine ukuthi kufanele umusa wakho ube ngakanani, ifavor yakho noNkulunkulu ingakanani. Ingakho ingelosi yathi mayifika kuMaria yathi wena ubusisiwe nguNkulunkulu ngoba ngesilungu kuthiwa wena you have favor, you are favored with God. Ngoba kubo bonke abesifazana ababekhona ngaleso sikhathi uNkulunkulu wakhetha ukuyithuma indodana yakhe ifike ngaye. Ngakho ke umusa owenzelwa uMaria ngeke ulingane nanoma wamuphi umuntu wesifazane emhlabeni. Ingakho yathi ingelosi ubusisiwe esifazaneni. Ngakho ke ngidizelela ukuthi umusa esiuphiwe awufani. uJesu akakuniki into ongezuyisebenzisa. Ukunika ngoba azi ukuthi isipho akunikeze sona isiphi. Umuntu oshumayelayo akanawo umusa ofanayo ne-intercessor. I-intercessor ayinawo umusa ofanayo nomdumisi ngoba iziphiwo lezi ezingafani. Umuntu owumzalwane nje ohlezi ongenzi lutho nomusa wakhe futhi ngeke ulingane nowalabo abaphiwe izipho. Kodwa ke worried ngomuntu ohlezi ongenzi lutho ngoba akekho umuntu ongekho emzimbeni kaKristu. Njengoba esemzimbeni kaKristu kunesizathu akabekelwe sona emzimbeni kaKristu. Ake ngikhulume ngeminwe. Ebona iminwe. Amen. Kunalamazenga lawo amancane la. Wakwazi hlupho wabuza ukuthi awukwenzani. So khona abantu ebandleni ongabathatha ngokuthi abazukwenza lutho.
kanti khona ukuthi abalwenzayo okubuhlunguke uma bengazazi ukuthi bona banikweni yini okufanele bayenze. Yabona lamazenga la ngemuva avumela ukuthi imini igobe mayisigobile ayaphela. Uma kuukuthi ayengekho uzothi uma ugoba umune bese kuyadabuka la. Nakuzwa lo? So kunabantu ebandleni okungathi mabengekho kube khona okonakalayo kodwa singakunaki ngoba ababonakala ukuthi benzani. Mhlawumbe nawe uzibone ngathi uye enkonzweni kuphela. Ngoba buhlungu ufika phambi kaNkulunkulu usukhonjisa umsebenzi kwakufanele uwenze. Mhlawumbe ucashile kodwa ungakazi uzihluphe wena ukuthi Nkosi mina ungidalele ukuthi ngenzeni kuleli bandla ongibeke kulona. Ngakho ke wonke umuntu umusa unikeziwe uya ngokuthi uphiwe siphi isipho. Uma ungasasebenzisike lesipho sinikeziwe umusa wenziwa kanjani uyasuswa. Kodwa isipho asisuswa. Ngiphinde ukulalela. Ususwa umusa, isipho asisuswa. Asiqhubeke. uKristu ke usebenzisa umoya ongcwele ukuba abe izipho zakhe kubantu bakhe. Mphinde uKristu usebenzisa umoya ongcwele ukwaba izipho. Ngithe umusa esiuphiweyo uya ngesilinganiso sesipho sika Kristu. Nomoya ongcwele uNkulunkulu akasinika umoya ongcwele ngokulingana. Siyeke kuleli verse elicacisa ukuthi umoya ongcwele othunywa uJesu osinikeza izipho. Verse Korinte bokuqala chapter 12 verse 11. Kepha ke konke lokho kusetshenzwa nguyena lo moya munye ebabela yilo naloyo ngokwakhe njengokuthanda kwakhe. Umuntu osinika izipho umoya ongcwele usinika njengokuthanda kwakhe. Hayi njengokuthanda kabani kwenkosi uJesu. Unkosi uJesu ithi nanti ibandla lami sibani moya ongcwele. Ake ubanikeze izipho njengokubona kwakho. Abese sabela umoya ongcwele njengokuthanda kwakhe. Ngoba naye unguNkulunkulu ebuthathweni kunye kukaNkulunkulu. Kodwa umusa esiuphiweyo uya ngesipho sika Kristu osinikwe zomoya ongcwele. Sisahambisana. Ngama yamagama ke nakho ukuthi siyohlulela izwe isipho esisinikezile okufanele usiphathe njengezikhali zamantombi. uJesu akakuniki isipho esizoba ngaphezulu kwakho. Uma usinikiwe akakwephuti kodwa uzokwephuta ini umusa. Ake sibhekeke abaseRoma 11 verse 29. Ngokuba izipho zomusa nokuba nokubiza kukaNkulunkulu akaguquki kukho. Isipho akunikeze sona akaguquki kuso. Ngakho ke izipho zomusa nokubiza kaNkulunkulu akaguquki kukho. Okungukuthi uma uNkulunkulu akubiza ngo2010 wawa wena ekholweni ngo2014 akaguqukile usakubizile njengoba wayevele njani ekubizile. Ukubiza kwakhe akaguquki kukho nento akakuphe yona akaguquki kuyo. Ngelinye ilanga kuthiwa omunye ubaba wayesethaveni ephuza lo baba lo kwagula ingane yomnikazi wethaveni. Yahanjiswa enyangeni, yahanjiswa endaweni eziningi luthi ukusinda. Uhlale efika lo baba ezophuza lo Jesu wathi ake nilethe la lengane egulayo bayilethe. Wayibeka izandla wathi uJesu wathi ngegama sengifuna ukuthi ngisho uJesu Kristu inkosi. Akashongo njalo. Wathi ngegama lika Jesu Kristu phila manje. Yavele yaphila ingane. Usethaveni uyaphuza ngoba uNkulunkulu isipho amnikeze sona sinjani akasithatha. uNkulunkulu akazithathi izipho zakhe. Ususa umusa wakhe kuwe kuphela.
ngakho ke unecala uyohlulelwa isipho sinikeziwe. Likubeka kahle ke lesingisi, for God's gifts and his call are irrevocable. He never withdraws them when once they are given, and he does not change his mind about those to whom he gives his grace or to whom he sends his call. He doesn't change his mind. Khumbula ke ngisachaza ukuthi akaniki umoya ongcwele ngokulinganisela, ngoba khumbula ngisuka la kade ngithi uJesu simbonile kula part 3 no 4 no part 3 no 2 ukuthi usebenze kanjani ngomoya ongcwele. Nomusa esiuphiweyo uya ngesilinganiso sesipho sika Kristu. Ngiyathuka ke. Ngizombekezelela ngibona umuntu mayenomkhuhlane. Hlaselwa yikho ngiphemina neze njani phansi sinthandaza. Banganitshela ukuthi kwenzakalani manje ngeke nikhona. Yabona ngithatha kancane nje ithawula ibanjwe inkwantu. Ngithatha kancane ngoba ngashesha ngizowa. Asincengeke kuzolunga. Khumbula ke sichaza ukuthi akanika umoya ongcwele ngokulinganisela. Ngokukholwa kwethu amaJuda noma uIsrayeli uNkulunkulu wayefuna ukubavusela umhawu. Abantwana bakwaIsrayeli uNkulunkulu wafunga ngabo wathi bayisizwe sakhe. Uzimangala into ezokutshela yona. Ngamanye amagama njengoba ethi ukupha kwakhe ethi iziphiwo zakhe zomusa kakwephuci, ngizokutshela into ezokumangalisa. Akho noyedwa umuntu wakwaIsrayeli wesihogweni noma ngaphuza utshwala manje akwenze konke, akho noyedwa wesihogweni, ngoba isipho abasipha bona akasuwithdraw. Ake ningilalele kahleke, ngiyazi ukuthi sengiqale ngethusi uzoba bazi umfundisi la wathi hawu mawufunda amaRoma chapter 11 siqala 25 uthi ngokuba ngithanda bazalwane kuba ningayazi lemfihlakalo funa nizishaya abahlakaniphileyo ukuthi ingxenye kaIsrayeli yehlelwe ngubukhulu kuze kungena bezizwe ngokupheleleyo. Yehlelwa ngubukhuni beenhliziyo ingxenye yakwaIsrayeli ukuze abezizwe babe njani basindiswe ngokupheleleyo. Verse 26 kanjalo uIsrayeli wonke uyakusindiswa njengalokhu kulotshiwe ukuthi kuyakuvela eSiyoni umhlangulisi asuse ukungalungi kaJakobe. So isizwe sakhe nje uIsrayeli kothunywa umhlangulisi asusa izono zabo, akuyudinga bazivume ziyosuswa ukuze bangene ezulwini. Verse 27 yilesi sivumelwano sami nabo lapho ngisusa izono zabo. Verse 28 ngokwevangeli bayizitha ngenxa yenu ngoba balazi ivangeli, bayizitha ngokwevangeli. Niyakuzwa lokho? Shumayela uJesu bona babethu umprofeti bethi indodana yombazi, kodwa bayaphi la beyakhona nakho seniyangizwa manje. Ngokwevangeli bayizitha ngenxa yenu ngoba sinjani thina sinevangeli safelwa uJesu, thina singena ngoba sigezwe ngegazi likaJesu. Ngokwevangeli bayizitha, kepha ngokukhethwa bangabathandiweyo ngenxa yawo khokho. Kuthiwa uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaac, uNkulunkulu kaJakobe. Jakobe washintshwa igama oba uIsrayeli. So isizwe sakwaIsrayeli asiyi esihogweni ngoba ngokukhethwa bathandiwe. Ngokwevangeli bayizitha. Niyizwa le ndaba? Sikhuluma abantwana bakwaIsrayeli. So thina ke uzoza ukuthi senziwa kanjani.
verse 29 osethi ke ngokuba izipho zomusa nokubiza kaNkulunkulu akaguquki kukho. Ivesi elilandela lawo siphuma kuona. So kuze kusho njalo kusho ngoba kuthiwa uNkulunkulu akaguquki ngoba uIsrael wambiza wamkhetha wambiza ngesizwe sakhe. Verse 30 ngokuba njengalokhu nina kade ningamlaleli uNkulunkulu kepha manje nihawukelwe ngenxa yokungalaleli kwabo. So ukungalaleli kwabo kwenze thina sahawukela. Uma ebhabhadisa abantu uJohane umbhabhadisi uthi kubaFarisi abafuna ukubhabhadisa bengavume izona. Nzalo ezinyongo ngubani onibonise ukuthi kunolaka oluzayo na? Bezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Kambe ngicabanga ukuthi njengamadodana kaAbraham nizongena kalule ezulwini. Usethi ke uNkulunkulu angamvusela uAbraham abantwana kulawa manje. So ke uAbraham unezingane ezihlukene kabili. Izingane ezivuswe ematsheni thina bezizwe. Nezingane zegazi lakhe abantwana bakwaIsrael. So ke lithi izwi lenkosi ngicabanga ukuthi uGalatia 4:7 angisakhumbuli kahle. Othi abakholwayo ibona bangamadodana kaAbraham. So thina ngokukholwa sesingamadodana kaAbraham. Kodwa bona ngokukhethwa bangamadodana kaAbraham. Verse 31 kanjalo ke nalaba kalokhu abalelelanga ukuze ngomusa enenzelwe wona nabo bahawukelwe ngenxa yethu bavuselwe umona nomhawu ukuze babe njani bahawukelwe. Nathi ngenxa yokungalaleli kwabo senzelwe umusa ukuze senze njani sihawukelwe. Yakuzwa ke lo? So ngamanye amagama siyadingana nabo kodwa bona bangena ngokukhethwa bayizitha zevangeli. Verse number 32 ngoba ngokuba uNkulunkulu bavalele bonke ekungalalelini ukuze abahawukele bonke. Verse 33 yeka ukujula kwengcebo nokuhlakanipha nokwazi kaNkulunkulu. Yeka izahlulelo zakhe ezingaphinyekiyo nezindlela zakhe ezingaqondakali. So kuyikujula kukaNkulunkulu lokho. uNkulunkulu ufike wakhetha isizwe sakwaIsrael. Uthe mase simphoxa wayesethi ngizodlula ngiyothatha bezizwe ukuze ngibavusele ini umhawu. Ngoba ngiyabafuna laba bantu ngifungile uNkulunkulu akawaqamba manje. Mayisefungile akaguquki. So ukuze laba bantu edine bafake ezulwini sekuhawukelwa thina esasingesona isizwe bezizwe evusela bona umhawu. Ngenxa yosesihawukelwe nabo sebevalelwe ngalalelini ukuze nabo benze njani bahawukelwe. Yilokhu kokuthiwa ukujula kwengcebo kaNkulunkulu nokuhlakanipha kokwazi kwabo. Athi umpostoli Paul mayibhala ngokuba ngubani owazi umqondo wenkosi na nokuba ngubani owaba ngumeluleki wayo na noma ngubani owaqala ukuyipha ukuba kuyiselwe kuyena na ngokuba konke kuvela kuye ukhona ngaye kuya kuye makube kuyinkazimulo kuze kube phakade. Amen. So ngamanye amagama ke funeka wazi ukuthi senzelwe umusa. Kodwa uNkulunkulu ngenxa yokuthi akaphuti isipha sesinika umuntu akabe phuthile abantwana bakwaIsrael ukukhethwa kwabo. Ngamanye amagama ke nami nawe uma siwe endleleni yethu asizukwephutwa ukukhethwa kwethu. Kuzophuthwa umusa kuphela. Ukubiza ukuthi wena buye uze uNkulunkulu uzokhala uzaphinda kwenzela umusa umethanda kodwa akaphoqelekile. Uthi engimthandayo ngiyamsindisa engingamfuni ngiyambhubhisa. Ngakho ke sisindiswa ngenxa yabantwana bakwaIsrael. And that is the only reason eyadala uJesu afike emhlabeni ngesizwe esikhethiwe abantwana bakwaIsrael. Hayi ngobe yiJuda noma uIsrael
kodwa kwakufanele eze ngesizwe esikhethiwe bese thina ke senzela umusa ngokusifela kwakhe esiphambanweni. Abakwa-Israyeli ke abalalelanga ukuze ngomusa esenzelwe wona nabo bahawukelwe manje. Lokhu ke kubizwa ngokuthi ukujula kwendebo nokuhlakanipha nokwazi kaNkulunkulu ukuthi abakwa-Israyeli bona bahawukelwe manje ngenxa ukuthi thina senzela umusa. Ngakho ke lo musa masingadlali ngawo. Lo musa uphathe ngendlela efanele. Wazi ukuthi le favor kaNkulunkulu ungenzeka mawudlala ngayo ungabe usayithola ngokuzayo. Ingakho ke izwi lenkosi likubeka kucace kumaHebheru chapter 6 verse 4 kuya ku6. Lapho lithi umuntu eseke wanambitha izwi kaNkulunkulu wanambitha amandla ezulu kungumoya ongcwele wayesewa ngeke aphinda avuswe. Athi amaHebheru 10 verse 26 and 27 kuphela ukulindela umlilo wesabekayo ozoshisa amafikankani. So umusa esiwenzelwe wona uyasuswa uma ungafuni ukuwusebenzisa. Ngakho ke yazi ukuthi wenzela umusa kungumusa ukuthi ngime phambi kwenu. Kungumusa ukuthi uNkulunkulu ungikhethile. Wathanda ukuthi ngibe umholi wekhaya lezwi, ngibe umholi wasentabeni indlu kaJehova kuyabonelela. Kodwa uma lo musa ngingeze uhlonipha nguphathe kahle, sikhonza uNkulunkulu ovusayo uzovusa omunye umuntu ozokwenza exactly umsebenzi ongiwenza mhlamba wenze kangcono. So ke wena ngomusa owunikeziwe musudlala ngawo ngoba unikezelwe ukuthi kube abakwa-Israyeli bebe njani babe nomhawu ukuze baqoqeke badine bengenile ezulwini. Yebo bayizitha zevangeli. Yebo bayizitha zesiphambano. Kodwa thina isona isiphambano esingena ngasezulwini. Ukwazi ukujula kwendebo kaNkulunkulu. Ngokuba ke konke kuvela kuye, ukhona ngaye kuya ngaye makube kuyinkazimulo kuze kube phakade. Kuze kube manje ke ngichaze izipho zomusa nokubiza kaNkulunkulu angaguquki kukho. Ngachaza ukuthi uNkulunkulu akanika umoya ongcwele ngokulinganisela. Umusa esiuphiweyo uya ngesilinganiso sesipho sikaKristu. Ngakho yeke ukuhlulela abantu, yeke ukubukela omunye umuntu phansi, ukubukela leli abandla phansi. Ngoba baphiwa umusa ngokwesipho abasinikezile. Ngihlale ngiyikhuluma lento ukuthi ngake ngakhuluma noNkulunkulu ngathi Nkosi mina kwenze njani kimi? Engathi unginika ukholo okujulile kunabanye abefundisi. Mina sengathe ungiqinisele kakhulu. Wangibuza umbuzo wathi kusukela la ohlezi khona kuze oshaya khona ukuthi iseCrossing. Ubani owakwenza ukuthi wakhulekela isishosha sasukuma na? Ngathi Nkosi angaze ngizwe. Wathi kunezinto engifuna kuwe ngazifuni kulaba bantu. Ukuze ngizithole kuwe kufanele ngiphakamise izinga lokholo engilifuna kuwe. Ngamanye amagama ke kuseyikho lokho ukuthi umusa esiwenzelwe uya ngesipho sinikiwe. So ke akuthina sonke sizokwenza izinto zenzeke yilabo uNkulunkulu abanikezile. Mawufunda izenzo chapter 22 Paul efakaza phambi kwababembopha uthi uPaul kwafika uAnaniya wathi kimi ngesikhathi eshaya unyaze engabone emehlweni. Wafika uAnaniya wathi mzalwane Saul uNkulunkulu wakuhlela ngaphambili ukuthi ukwazi ukumbona. Wakuhlela ngaphambili ukuyazi intando yakhe. Wakuhlela ngaphambili ukulizwa izwi liphuma emlonyeni wakhe. Okungukuthi akuthina sonke siyozwizwe likhulunywa uNkulunkulu. Khona abanye ekhalezwa akhala umuntu athi mina ngaze ngimuzwe uNkulunkulu ekhuluma nami ngiyafuna. Awungakhathazeki mhlamba ukunikiwe. uPaul wayekunikwe konke ukumbona khulume naye njengoMose. Mawufunda uDeuteronomy 34 verse 10 lithi izwi lenkosi uMose kuphela kubo bonke
owayikhuluma noNkulunkulu ubuso nobuso. Asikunikiwe thina abantu. Bese kuza kuPaul unayinika ukuthi ambone uJesu. Mawuqhubeka no chapter 22 so kulento engikhuluma ngayo uyasho ukuthi ngathi ngisethempeleni ngikhuleka ngambona. Wayesengitshela wathi umthume ezizweni kodwa ngizohlupheka. Akuthina sonke sizombona uJesu. Akuthina sonke sizozwizwi njengoba ngikhuluma. Futhi akuthina sonke sizoyazi intando yakhe. Okwakho umkhonze ngeqiniso, umkhonze ngobungcwele, umthande ngenhliziyo yakho yonke, umthande ngengqondo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke, nangamandla akho onke. Uthi ogcina izwi lami lapho kuJohn angisazi chapter 8, ogcina izwi lami mina noBaba siyoza kuye sihlale kuye sizikhazimulise. Ngakho wena gcina izwi, yenza izwi likaNkulunkulu, uyena ozobona ngesikhathi asithandayo ukuthi uyakukhombisa yini uJesu. Nami ngisho ngithi noma ngambona kanye ngiyajabula ukuthi inkosi yamakhosi injani ngake ngayibona. Ngoba lokho ukwabela umuntu amthandayo. Indaba engeke ngixoxe ukuthi ngangikhulekela abantu esibhedlela. Angizoyilanda le kude. Ngathi mangibakhulekela ngiqeda ngase ngibona umbono. Ngavele ngabona udongo lumhlophe nabantu belele odini wangena udongeni ngoba beka izandla basinda. Wavela phela lapho lo mbono. Ngakusasa mase ngithi ngiyabafonela bathi sijajwe bonke labantu bengibakhulekela. Bayimangikhumbutha ngimbonile ngene. So akuthina sonke sizombona. Mawungambonanga kusuka ukuphatha kabi. Kodwa ngizokudonsa ngendlebe laba abantu abambonile bane challenge. Laba abantu abathathile ongena nabesihogweni bane challenge. Iningi labo basukile ekholweni. Iningi labo basahambi ngendlela efanele. Ngoba bawiswe obani ithina. Mangangena umuntu la athi uJesu wangithatha ngabona isihogo ngabona izulu. Ngathi sizomhlonipha, simbone ngathi akafani nathi, simkhulekele, simenzele yonke into kanti sisamsusa endleleni. Abaningi babo bafa bengasekho kuNkulunkulu. Ngoba balinyazwa yithina. Ungabomncoma umuntu, ungamtusi umuntu, ngoba umuntu uyamlimaza. Tusa uNkulunkulu okuyena hayi. Njengoba ngihlele ngimtshela ngithi ngigitshelwe, tusa umuntu ongibele hayi mina. Ngoba mina ngifana nawe njengolutho. Kodwa umahluko walogibele. Nawe futhi ongagibela usiyahluka kwabanye abantu. Ngoba ukuhluka kwabanye abantu ukuthi ubani okucontrolayo, ubani ogibele, ngoba noSathane uyagibela. Athi uJesu owenza isono kuJohn chapter 8 uyisigqila sesono. Ngoma usuyisigqila sesono ukhombisa ukuthi ugitshela uSathane. Athi kodwa indodana umuntu uma imkhulula umuntu kuba ngokhululekile impela. Ngakho ke ake sibe ngcwele phambi kaNkulunkulu. Masiqhubeka ke nendaba yethu. Itheke bengichaza izipho zomusa nokubiza kaNkulunkulu angaguquki kukho. Ngachaza ukuthi akanika umoya ongcwele ngokulinganisela. Number 3 umusa esiuphiweyo uya ngesilinganiso sesipho sika Kristu. Ngathi ke kuyisipho sika Kristu ukuthi abangcwele bazohlulela izwi. Kuyisipho okufanele sisiphathe kahle. Ngakho ke bazalwane njengoba sibheka lezi zinto sesizibhekile. Sabheka sabona ukuthi senzele umusa ukuze benzele umhawu abantwana bakwaIsrayeli. Njengoba ke sibheka lezo zinto, lithi izwi lenkosi kuPetro, khuthalelani ukuba nifunyanwe nini ukuthula. Ningenabala ningenaqala kuye. Okwethu ukukhuthala. Ukhuthele yini enkonzweni oyinikeziwe. Uma umdumiso ukhuthele ekudumiseni kwakho. Uma uku-Sunday school ukhuthele ku-Sunday school kuyakuhlupha ukubona ingane ingenzi kahle ezweni lenkosi.
uma ushumayela ukhutheleni kushumayeleni na. Ingakho uPaul mayetshela uTimotheo uthi shumayela kuyisikhathi noma ngesona. Ngoba siyazi isikhathi lapho bezolifulathela iqiniso. And mase belifulathela bengalizwanga icala likuwena uma phambi kwabantu. Mase belifulathela iqiniso bengalitholile. Baziyele kubafundisi njengokubatshwa kwendlebe zabo. Sothola icala. Ingakho uJeremiah 48:10 ethi uqale kusi umuntu ogodla inkemba yakhe egazini. Masingayigodli inkemba yethu eyizwi. Lisebenzise izwi uma isikhathi sikhona. Futhi ungalisebenzisi yena engashongo. Ungaligodli kanti useshila. Ungabesaba abantu. Abanye abantu besaba abantu, asaba umuntu kuba strict, asaba umuntu mhlamba athi ngingane mina abadala lapho. uNkulunkulu ethi ikhuluma into, ikhuluma. Kodwa mayingashonga ungakwenzi, ngoba mayingashonga abantu bazolimala. Kodwa mayishila akukho umuntu ozolimala. Sikhonza uNkulunkulu olungisa izinto phambili. Ngakho ke khuthalelani ukuba nifunyanwe ninokuthula, ningenabala ningenaqala kuye. Nithi ukubekezela kwenkosi yethu kungukusindiswa njengalokhu nomzalwane wethu uthandekayo uPaul wanilobela njengokuhlakanipha ekuphiweyo. Petro bhala lawo mazwi wayazi babazi abanye abapostoli ukuthi uPaul unikwe kakhulu. uPaul njani uhlakaniphile. Wayehlakaniphile uPaul, uNkulunkulu emsebenzisi kwabhalwa izincwadi eziwu13 eTestamenteni elisha esibhalwe yena yedwa. Ezika Petro zingaba ziwu2 1 Peter and 2 Peter. Kanti yena uJesu athi phezu kwaleli dwala ngiyolakha ibandla lami. Usiyabona ukuthi izipho zikaNkulunkulu zihlukene kanjani. Akayi ngokuthi ubani noma kwenzeni. And the same Peter uthi uJesu kuye Petro ngikukhuleke ukuba uSathana anganihlungi njengokolweni. Ngoba uSathana ufuna ukunihlunga. So uPetro was the pillar wevangeli. Kodwa akamnikanga ukuhlakanipha okulingana nokaPaul. uPaul wayizingela amakholwa. Kodwa wanika yena ukuhlakanipha. uNkulunkulu usebenza ngenye indlela. Angithi uPaul wayenesibindi. uPaul wayengena noma apha vala amabandla abashaye. Wathi nange ngizomsebenzisa hamba ayokufohla noma aphi nevangeli lami. Hayi laba besabayo. Ngakho uNkulunkulu mayesekunikeza into akakwephula. Uthi ke uPetro masithi ukubekezela kwenkosi njengoba ingakabuyi kukusindiswa kwethu. Kunezinto uNkulunkulu afuna sizazi, kunezinto uNkulunkulu afuna sizilungise. Ngoba mayingabuya manje mhlambe sihlezi siba ngaka mhlambe u5 phela abazohlwitha. So ke kujabulela ukuthi alikakahlwithwa ibandla ngoba mhlambe kulindwe wena nami esingakabi lento uJesu ayifunayo. Verse 16 njengalokho nasezincwadini zonke akhuluma kuzo ngalezi zinto kukhona kuzo okunye okukhulu ukuzwisisa ukuthi abangafundile nabangaqinile bakuhlanekezele njengalokhu benze njalo nangezinye izincwadi kube ngokubhujisa kwabo. uPetro uthola izincwadi ezibhalwe uPaul zilikhulu ukuzwisisa yena enguPetro. Kusho yena uze uthi abangafundile nabangaqinile bazihlanekezele. Akasho ukufunda kwasesikoleni ngoba ukufunda nokungafunda kumfaka umuntu ezolweni. Mayethi abangafundile usha abantu abangafuni ukufunda iBhayibheli njengawe wadinela ukufunda iBhayibheli. Awufundile mawungafuni ukufunda iBhayibheli. Mawulifunda njengenovela ufundile. Kufanele uthandaze umoya ongcwele akukhumshela izwi. Ngisho uPetru uqobo ukuthi zizilikhuni ezinye zalezi incwadi. Kubiza ukuthi abanye bazihlanekeze bese beyabhujiswa. Njengoba namhlanje siyababona abantu behlanekeze iBhayibheli bayabhujiswa. Athi ke njengokuba nazi lokho nangaphambili xwayani uze ningadukiswa ngokukhohliswa kwabangenamthetho abaphika uKristu. Ningadukiswa njengabo. Ngakho ke bazalwane asixwaye
uNkulunkulu ufuna abantu abaxwayile. Masixwaye singadukiswa. uSathane ubatshalile abantu bakhe bafike emagatsheni ethu njengabantu abazokhonza. Okubuhlungu ngabo abazi nabo batshaliwe. Nansi into efikile ebuhlungu. Ingcono idevil worshipper izayazi izosebenza. Nani niyayibona idevil worship. But kunabantu abeza bengazi bazokutshela bafuna uNkulunkulu kanti abezini kuzofuna uNkulunkulu. Ngakho ke qaphelani xwayani ningadukiswa. Ngoba mawuke wavuma nebranch yakho yashaywa kuzoshaywa ibandla ngoba nina nizofika nizosishaya ibandleni. Kodwa ke makabonga uNkulunkulu osipha ukunqoba ngendodana yakhe uJesu Kristu. Ngakho ke nidinga ukukhula emseni nasekwazini inkosi nomsindisi wethu uJesu Kristu. Kubiza ukuthi ukhule. Ukukhula ke ukuthandaza uthi inkosi yandisa ukholo lwami. Nkosi kukhona yini isona engazivumile ngoba ngifuna ukuba ngcwele phambi kokusobala. Wadina nini ukuzibuza lo mbuzo? Wadina nini ukuzihlola? Uhlale phambi kaNkulunkulu uzeneke uthi inkosi ngiyacela ungenze ibumba esandleni sakho. Khomba into ongayifuni. Uyamangalisa uNkulunkulu usebenzisa umuntu ovumayo. Khona abantu abake bafike la ekhaya leso. Abanye baluza ubizwa bazi kufanele benze njani. Ake ngikutshela imfihlakalo. uNkulunkulu usebenzisa umuntu ovumayo. Kodwa mawungavumi uyohlala nembono yakho, uhlale namaphupho akho, uhlale nezambulo zakho kuze kufikela uvuma khona. Ake ngijike kancane endabeni kaIsaya ku chapter 6. Uthi uIsaya ngokufa kwenkosi uZiya ngambona uNkulunkulu. Umbono lo angithi. Ubone bani uNkulunkulu? Namaserafi amathathu andiza amathathu noma isithu amathathu mangaphazana anamaphika isithu ngamabili amboza ubuso ngamabili amboza inyawo ngamabili ayandiza. Uthi inkazimulo igcwele umhlaba kwehla umusi wabasethempelini likaNkulunkulu. Wayesenze njani uIsaya wavuma izono zakhe? Step number 2. Ngoba umbono wakho ngeke ukungenise ezulwini. Kunabantu abaqhoshe ngembono, kunabantu abaqhoshe ngezambulo bayisihogweni nazo uma bengavumile izono zabo. Uthi uIsaya ke maye kimi ngokuba ngibonile inkosi uNkulunkulu ngihlezi phakathi kwabantu abazinezindebe ezingcolile nami izindebe zami ezingcolile. Ikuphi okunye ongakusho bayivuma izono zakhe uthi unolimo olubi. Uthe mayiqeda ukusho njalo lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathumela elinye lamaserafu lathatha ilahle ngodlawo elivuthayo ealtare lalibeke endebeni zakhe lathi lokhu ususile izono zakho usuthethelele. Mayiqeda ukuzwa lokho uthi mayiqeda ukusho lokho uthi ngezwizwi lithi siyothuma abantu banoyokusiyela na. uNkulunkulu akasho ukuthi izange ngifuna ukukuthuma. Walizwa nje isikhaleni. Mayilizwa uthi thuma mina Nkosi nangu mina la. Wavuma engakavumi akazange asetshenziswe. Esekubonile umbono engakayivumi izono zakhe akazange athethelelwe. So uhambo ubizo vuma. NoSamuel umprofeti ebizo uJehova ugijima uya kuEli umpriest. Uthi umbizile na uthi umpriest angikubizanga. Obuyele emuva yolana. Wayezwizwe wabuya wathi umbizi wathi anguthe wabuka umuntu omdala lo akabizwa inoma ubani. Wathi mayikubiza ubothi inkosi nakho ngila inceke yakhe ilalela. Ngeke kusebenzise ungakavumi. Vuma qa uzosetshenziswa. Mawusuvumile uNkulunkulu uzokwenza lento afisa ukuyenza ngawe. Ngoba izipho zakhe nokubiza kwakhe akaguquki. UNkulunkulu ofuna abangcwele abazohlulelizwe. Uready wena ukuthi uhlulelizwe na? Asisukume isikhuleka baseRoma 10:9.
Siphakamise izandla zethu. Nkosi Jesu. Ngiyavuma ngomlomo wami. Ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami. Ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu. Ukuba ungisindise. uSathana ngimfuni, amadimoni angwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu, uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungisebenzise Nkosi ngokwentando yakho, ukuba icebo lakho lifezeke, ungilondoloze Nkosi, uzongivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngikhulekele Baba egameni lika Jesu namba abantwana bakho, nanti ibandla lakho Nkosi, uyalazi lingumzimba wakho. Siyabonga Nkosi ukuthi usikhethile, siyabonga Nkosi ukuthi usibizile wasikhetha. Ngiyakhuleka Nkosi kuba kube yilona lo yayazi intando yakho ngaye, akwenze lokho umdalele khona, akwenze lokho ayikho emzimbeni wakho Nkosi. Siyakhuleka uNkulunkulu wami nomusa ukuba bangcwelise ubahlanze, ukuthi ngalolu suku oyobuya ngalo ungabikho noyedwa ozosala. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu banomusa kubona, ngoba siyazi ukuthi ukubiza kwakho ukuguquki kukho. Wababiza abantwana bakwaIsrael obakhetha, usushilo Nkosi ukuthi ngenxa yethu bayisitha sevangeli, kodwa ngokukhethwa abakhethiwe. Siyabonga ukuthi nathi sikhethiwe, sathengwa ngegazi elinenani elikhulu. Sebenza ke Nkosi usibiyele lokushilo kuJohn 6:44, wathi labo abalethe ubaba kuwe uzobalondoloza, uzobavuse ngosuku lokugcina. Sinikela kuwena ukuphila kwethu, sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu ke seningahlala. Siyabonga uNkulunkulu. Ngibonga nemkhuleko yenu esivale ngayo kuze kube manje. Ngiyabonga kakhulu. Angizothandaza la. Ngizocela ukuthi ngisuke umama uMaseko mangaqhamuka bamanga ufundisa uMaseko, uyena uzogcina usiyokhuleka bongizwe enze konke. Mina engizwa ukwenzakalani ngicela uma ngiguqala ngeke ngisisukume unathandaza ngishila kuba uMaseko nomphathi wohlelo uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siwa Michael akakwazi ukubona masekere ngisaphenqe iBhayibheli siyathula yena bese ngikhohliwe khona abafuna ukusiselwa abantwana. Ngixolele kakhulu isimo engikusona njengamanje, kodwa ke sengiya adjusta ngoba phela abantu belinde isikhathi eside befuna ukusiselwa abantwana. Nokuthi ke ngixolise kakhulu idifiketi azikho, amathuba amaningi athi sesizoyekwa ngoba ibandla selikhulu kakhulu. Ngizobona baningi kanjani abazobusiswa, isikhathi sokuyibhala anginaso, zibhalwa yimina ngaphandle ke uNkulunkulu angangipho secretary, anginawo secretary. Koso ke okwamanje ke azikho idifiketi ezizophuma, nabantwana izokhuleka nje umkhuleko bame la, ngeke ngibagone, bazongisinda ngiwe. Isimo ngisona ngicela nisi-understand. Ake sikhulekele umbihlalo, sikhuleke singebona. Banguzwe bonke abantu, angathi umuntu uphethwe mina ukuthi hayi sizoke sime kancane ngeidifiketi zobusiswa kwabantwana ngoba isikhathi isona engenaso sokukwenza. So ngiyacela ukuthi bangixolele abantu. Sesithandazileke, sakhuleka, singena enkonzweni yobusiswa kwabantwana. So kulo maBhayibheli ethu
ngokaMarko chapter 10. ngokaMarko chapter 10. You're right. Oh. Marko chapter 10, sofunda verse 13 kuya ku-16. Baphi bona abanye abantwana abafuna babusise? Kumele baphakamise izandla. Awubone bebaningi, cha bangaqali beze ngifuna ukubabona nje. Ine bebaningi bale emuva. Nikufane lapha emuva nisekhishini. Ngiyasebenza. Manje hayi awuthi ngithuke. Manje ngiyamantu benzane ekhishini abantu manje hayi angidlule. Marko chapter 10 verse 13. Khona baletha kuye abantwanyana ukuba baphathe, kepha abafundi babakhuza. Kodwa uJesu ekubona wathukuthela wathi kubo, vumelana abantwana beze kimi. Ningabanqabeli ngokuba umbuso kaNkulunkulu ngowabanjalo. Ngiqinisile ngithi kini lona loyo ongamukeli umbuso kaNkulunkulu njengomntwana kasoze angena kuwo. Wabakhona wababusisa bezandla phezu kwabo. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu ngale nkonzo, ngoba le nkonzo iqashula amaketanga. Bekungaba kuhle kuba laba bantu abafuna ukusiselwa abantwana sebezivumile izono zabo, ngoba ngeke kusize ukubusiswa komntwana, ngoba umntwana isikhathi esiningi udonsa lo moya kuwena. Umntwana uphila ngalo moya wena ukuwe. Uma wena ungakakhululeki, umkhulula kanjani umntwana wena ungakhululekile? Ngoba uzothi mayisuka la umntwana abuyele back to square one. Uma ingane incane mawufunda abaseKorinte bokuqala chapter 7 verse 14, lithi izwi lenkosi abantwana bangcwelisiwe ngenxa yabazali. So ke uma umzali engcolile abantwana bakwazi ukungcweliswa. Uma ungakazivumi isono sakho ukuthi umntwana wakhe ishwe ibala wayogcatshwa, umntwana wakho wamthatha wayothathwa, umntwana wakho waphuza isihlambezo samkhulelwe, inkinga phela leyo. Ngoba uzothola omunye angenzi kahle esikoleni. Into edala ukuthi angenzi kahle esikoleni indlela yokuthi wena wenzani. Sengikubone kaningi ukuthi lento okuyiyona esikoleni yona yenzeka enganeni yakho. Uma wawuntshontsha ikhula ingane yakho intshontshe esikoleni amapena abantu. Uma wawuyisilu ushaya ezinye ingane, nawe uthetha amacala ingane yakho isilwile ishaya ezinye ingane. So okungukuthi wena okufanele ulungise indlela yale ngane phambi kaNkulunkulu ngaphambi kokuletha ingane izobusiswa. Mbuzo wami ke nginawo kunina, senilungisile yini indaba yenu noNkulunkulu na? Uma wawungenasi isimilo nengane yakho ngeke ibe nesimilo. Sengikubone kaningi abazali abanukuzibeziwe noma ngolimi esiluzwayo abadlwenguliwe nezingane zabo zidlula lapha. Kukhala umzali athi kushuthi isono sami Nkosi yami. Bese kuba wesi mhlawumbe enganeni ngoba lento iqale kuwena, awukakayilethi ekukhanyeni awuyilethile kuNkulunkulu. Ngakho ke ingane mazisencane ziphila ngomoya okuthini. Ingane mazisencane zenza lento esiyiyo. Ngesikhathi uElizabeth ekhulelwe, uJohane uMbhapatisi, uMaria esekhulelwe, uJesu wamvakashela. Wathi mayifike ngene uMaria, lithi izwi lenkosi kwagquma umntwana kuElizabeth, ngoba wagcwaliswa ngomoya ongcwele, ngoba sekufike uMaria onoJesu ngaphakathi. Uma wena ukhulelwe lo mntwana, uphile ekhaya elinezangoma, uzokhula umntwana beyisangoma. Kuya ngokuthi wena uye kuphi nale ngane yakho. Uthe ukhulelwe wamiselwa izinyanga, wamiselwa izangoma, wafaka intambo esinqeni, wafaka inceba. Ayifako wena lenceba ifakwe ingane oyithwele. Yikho lengane ingaphasi esikoleni,
indaba ikuwena uzane nengane uziqale phansi enye inkonzo kanti nje ubusisa abantwana uzane nifuna ukubusisa abantwana sengiyabona ukuthi kuyonakala manje sengiya kwezinye indawo abeza abantu nezingane zabo ngithandaza abeza abantu nezingane zabo ngithandaza nizisebenzileke iqiniso lumsana indaba yenu uNkulunkulu ungayivala ke lokhu zani